Abantu abaye nganxanye bangemanzi. Sinenkinga yezinsizwa ezikhulumela safuthi zizedlula abantu besifazane. Lesi sisho sasithi abantu abaye nganxanye bangemanzi kwakusho ukuthi ngeke sithande into efanayo. Kunento engavela noma kunomuntu ongakhipha isihloko esithile noma akhulume ngento ethile. Uma ungahambisani nayo, kuhle ukubeka umbono wakho. Kodwa musu umthuka. Usumtshela lento ayenza iyabheda. Ngokukhuluma kuphela hayi ngokwenza. Ayikuliphutha. Sinenkinga ke yamadoda akhulumela safuthi. Sinenkinga yamadoda angalawuleki emlonyeni. Sinenkinga yamadoda ophayo emlonyeni. Ingakho umuntu wesifazane indoda engaqophisani naye ngamazwi yayisheshe ihleleke ezantsi ngoba ibalekela isithunzi sayo. Siyahamba ke isithunzi uma ulimi lwakho lungaqondile futhi ulimi lwakho lunenhlabathi lunenhlamba. Ngoba ukhuluma ngenhlamba alikho izinyane noma inkonyane leyoncela kuwena lincela into egwanzile. Kunalokho uyodukisa isizwe. Bese ibakhona iwule izimbili ezintathu eziyokuncoma ngisho uyongena eweni. Wena uyibona ukuthi uyathandwa abantu bayakuthanda. Kanti iwula ezifana nawe. Ake sifundeke uma zinsizwa sibe nolimi lobunsizwa. Umnsizwa akukhona ukulwa. Izinsizwa ziyabaza umnsizwa. Uma ungabazi futhi umnsizwa ubufunde ngoba buyafundeka bulula. Musu ukuthuka abantu. Musu ufuna ukugqama ngamagama abantu. Musu ukukhulumela safuthi uma uyinsizwa. Kunento engake ngayikhuza phambilini. Sengiyibonile yenzeka. Nezinsizwe seyilele phansi. Ngenxa yamavideo ezwenza ku TikTok. Zicekele phansi abanye abantu noma ibakhulume kabi. Ngiyakhuza. Musana ukukhuluma noma isikanjani ku TikTok. Ngoba uyitshela ukuthi uyinsizwa uhleli nefoni yakhe endlini. Umhlaba uyahlaba. Asinyathele ngobunono. Singagcoba amakhono abanye abantu. Singathuka abanye abantu. Ukuphikisana kuyimpilo, ukuba nembono engafani kuyimpilo. Kodwa ukugxiba nokuthuka nokuchaphaza nokucekela phansi akuyona impilo. Ayibambe insizwa. Ayiphuze insizwa. Ayibheme ayibhemayo.